Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu you guys for joining me. Thank you so much you guys. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe, like video, share video as well. Kanti ke ngiyancenga kakhulu ukuthi uzame ukungawaskip ama ads mangabe they pop up during the video. Ngiyabonga you guys. So kule video guys ngithanda ukuthi ngikhulume ke nomculi okuthiwa udlule emhlabeni ke uMalume Vector you guys okuthiwa udlule emhlabeni. I think inews zakhe zizwakala ebuthanga ukudlula kwakhe emhlabeni kwathiwa kunabanye akade sebenza nabo adlule nabo emhlabeni engozini yemoto igazi ukuthi besuka lana ngase Joburg Elbekse ngase Bloemfontein into ekanjalo igazi wasethola ingozi yemoto. Kune video engiyenzile on my other channel you guys Philile Babras Entertainment ngikhuluma ukuthi kuthiwe ushone nomunye ukuthi ulizoqala nomunye uthi uPuleng Phofolo. Manje ngase ngiyabona kwenye indawo ngathi ukuthi uPuleng Phofolo akashonile you guys. Sometimes izindaba ziyafika sidlule ngazo kanti ke you guys kuyagcina futhi sokunoshintsho ukuthi hayi ubani akashonile ubani ukhona kuthiwe kushone lona nalona into ekanjalo. So sama ukuthi siqondise lapha no guys ngoba for mina ngisadidekile ngoba nezindaba eziphuma manje ziloko sakhuluma ngokuthi ushonile lo ukuthi uPuleng Phofolo kodwa ngingathi ngiyabona esinye story ka Sunday World bekhuluma ukuthi uPuleng Phofolo useye wakhuluma after esinde kule ngozi yemoto. So I think uPuleng Phofolo noma trendile ukuthi nayo udlule nale ngozi yemoto ngathi akadlulanga kodwa kulesi story engikuso kumanje nabo bakhuluma ukuthi udlulile emhlabeni. So angikudlulise nje lokho ukuthi ngathi khona nje ukupha angazi you guys ukuthi kudlule uMalume Vector no lizoqala noPuleng Phofolo noma cha uPuleng Phofolo ungomunye wabalimeli kade besesibhedlela into ekanjalo o recovery. But anyway sizophuma istory and masiphuma ngizoza neupdate about uPuleng Phofolo ngoba okwamanje angabi sure. So ke maningi you guys ama celebrities nabaculi kade belokhu bedlulisa amazwi enduduzo emndenini wakaMalume Vector kuthi wadlula emhlabeni ngengozi yemoto. Khumbula ukuthi ngesikhathi kuzwakala ukufa kwakhe kwa trend umngani wakhe ukuthiwa ngoNtate ngase ngiyakhohlwa you guys. I think ngizolithola igama lakhe you guys naye ngumsuthu kanjalo obengumngani wakhe besebenza bonke behleli beseduze watrenda ukuthi hayi ushonile kwabuye kwathi hayi cha ngeke you guys ube ngekho lapho. That's why ngithi khona ukungathi siyadideka kancane when it comes to kanti odlule emhlabeni ngubani nobani. So ngixolise kuleyo ndawo you guys kodwa story engikuso manje kukhulunywa ke ngabaculi abakade besebenza beseduze noMalume Vector into ekanjalo you guys. Lona mculi ke kuthiwa yena ungokudabuka ngase Lesotho kodwa ke ube based lana eSouth Africa you guys ecula futhi ke ngathi ube under iAmbitious Entertainment wasephuma ke lapho eyosiqalela his own record label into ekanjalo ke kodwa I think iAmbitious Entertainment iyadlulisa nabo amazwi enduduzo nokuthi ba confirm ukuthi ngempela akasekho ke umculi lo ukuthi uMalume Vector. So ke kubaculi you guys abakhale kakhulu ngokudlula kwakhe emhlabeni omunye wabo you guys umculi waseBotswana ukuthi uVima Mpizi. If you do know uVima Mpizi ukuthi ukhale kakhulu you guys ebalisa kakhulu ukuthi uphuthwe ithuba ke lokuqopha nomculi loyo osedlulile emhlabeni bekumele baqophe bonke into ekanjalo kwase kuzwakala ke shona kwakhe bathi usale balisa ke nomculo waseBotswana uVima Mpizi ngokuphuthwa ithuba lokuthi aqophe umucu nesihlabani saseLesotho esidlule emhlabeni ngenxa yengozi yemoto esehlele ngase Free State ngolesihlanu ubokang Malume Vector Muleli. So uVima Mpizi yena udume kakhulu kuleli ngengoma yokholo ayicula noMakhadze ethi yona ukondelela uthe usiphalaphala sahamaroti wabahlanganisa. Khumbula ukuthi uVima Mpizi I think ungumlingane ka Vima Mpizi something like that because nguye wahlanganisa ke uVima Mpizi noMalume Vector ukuba baqophe ingoma noMalume Vector kodwa lokho kwagcina kungasenzekanga izeke uMalume Vector yena besevumile ukuthi bazoyiqopha bonke into ekanjalo. So kuthiwa uthi yena uVima Mpizi angazi kungani ngaphuza ukuyenza le ndaba manje sewuhambile ulale ngokuthula kukhala ke uVima Mpizi you guys uthi sengathi uNkulunkulu angaduduza umndeni wakho abangani bakho nabalandeli bakho sokukhuluma ke yena lo mculi waseBotswana. So okhulumela bezimo eziphuthumayo lapha ngase Free State you guys umnumzana uSiphotowa ucashune kwiSABC News eqinisekisa lesi sigameko. Uthe imoto encane ebihamba nomufi noza kwabo ishayisane nenkulu emgwaqweni owuthela wayeka ku N1. So uTowe uthe umufi beqhamuka ngase Gauteng Elbekse Bloemfontein uthe bebahlanu emotweni okubala uMalume Vector kodwa kwafa ujuqu abathathu
umamele khona lapho ukuthi abathathu kwathi ababili baphuthunyiswa esibhedlela. So kukubi you guys. So angisakwazi ke lapho ngoba ngiyadideka kakhulu mase bethi isolezwe liye lathola ukuthi umufi odlule emhlabeni noLizo, umufi udlule emhlabeni noLizo oqala noPuleng Phofolo. I'm a bit confused khona lapho okunye kokuvelile ukuthi lamaciko avelele yilo mshophi elibangise ukuyoqopha ivideo yengoma kaLume Vector. So bebeyoqopha ivideo kwasho ukuthi kufake manje you guys kwavela lo mculi wazakhela udumo ke eNingizimu Afrika ngokubamba iqhaza engomeni kaMiss Prue ayipike kuyo neqembu laseMnambithi iBlack Diamond eyayisihloko sithi Price to Pay. So kwababhonge emswaneni ke ngokufa kwaleqhawe kubalwa ke nenkampani abeqopha kuyona iAmbitious Entertainment ekhiphe istatement ebisithi badabuke kakhulu ngalokho guys. Nenhlangano yezokusakaza ke yaseLesotho SBS ithe indima yezomculo iqhameke udumilwe ingozi ngalo mculi obenekhono. So ke ya uDanya weBlack Diamonds noBabes Odumo abasalanga ngaphandle kwalabo abantu abaduduzile bangabanye babantu ade beduduza lapha you guys. Yamazi uDanya weBlack Diamond kunye ke no sisters uBabes Odumo ngabanye babaculi kade belokhu beduduzile you guys emva kokuthi kuzwakala ukuthi udlule emhlabeni uMalume Vector. So ke uMalume Vector yena kuthiwa ke wazalela eLesotho kodwa uze eGoli ngo2019 ngenhloso yokuthungatha ke amadlela alihlaza. So umucu owamvulela indlela ngothi Karabo ngo2020 ngaphambi kokuthathwa ke inkampani eyavumbulula abaculi abanjengosjava OMT no Fifi Cooper something like that. So uMalume Vector ke wazithola esebenza nabaculi abanjengo Wave Rider no Casper Nyovest. I think Wave Rider ngomunye abaculi abayibatrenda kuthiwa bashonile you guys kwase kuthiwa cha akashonanga ku Wave Rider manje sekuthiwa cha akashonanga ke uLwana oyintombazane you guys. So angazi ngathi ngiyadideka kuze kwashaya isikhathi sokushicilela ke engakaphawuli umndeni ungakaphawuli ke umndeni kamufi ngezinhlelo zomncwabo wakhe into ekanjalo you guys. So yabaningi abaculi abakhala kakhulu you guys kuhlanganisa ke naye uV Mampizi okuthibe kumele aqophe naye ke you guys manje kufa sekuye kwadlula naye into ekanjalo you guys. Kwaze kwakubi you guys kuthiwa ke bebelibhekise ngaseBloemfontein ngase Free State you guys kwase kushuthi bathola ingozi yemoto uMalume Vector bekubalwa ke ukuthi ushone noLizo oqala noPuleng Phofolo. Ngisadideka kakhulu ngisadinga ke udaba lapha kaPuleng Phofolo uzungixolele kodwa ngicabanga ukuthi ngiye ngabona lapha kade bethi usegcine ekhuluma ngokusinda kwakhe but I'm gonna come back naleso story mangabe sengisitholile ngoba ngathi sizogcina siqamba amanga ngoba mawuthi yathi ukuthi no lo akashonile ubesesibhedlela lo akashonile ubesesibhedlela kodwa ke ngizoza ne-update mangabe sengitholile lo daba ngokuphelele. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuke le video alohlanga lungehlanga Nkosi yami siyaduduza kakhulu emndenini kaMalume Vector nalabo ashone nabo yeah you guys kwaze kwakubi kakhulu lokho. May their souls rest in peace. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuke ivideo, like, subscribe, share so uyasibonana futhi kwenye elandelayo. Bye.